uThabile omunye omama bethu obekade ekhona nje kwifamily yethu kodwa ke ungasekho kwifamily yethu njengamanje kodwa yena usakhona uyaphila. Ukuhamba kwakhe sasihlala noThabile umuntu ongena ngokwesonto. Uthe ehleli ke phakathi kwekhaya ke base bayathandana. Bahamba ke bobabili ke bashada bahlala la behleli khona ngazi babehlela kuphi. If umbuzo ukuthi uyashada mawushada ke ngidivorce angafuni ukudivorce. If ungadivorce ke thatha isithembu. Athi nesithembu ngeke azasithathe. I-decree of divorce anginayo akaze sihambe so divorce. So manje lo uthi umshadile uyathukana kodwa khona umuntu in between futhi ngikude kabi mina ukuthi saze ngizothuke ngazuthi khona umuntu engimhubhayo yena unenamba yami shothi vele useyitholile mhlambe kubaba. So ngithole inamba yakhe then mase ngifaka mina inamba yakhe efonini yami. Bengithi ngiyayifaka nje vele ngena ama status akhe. Ha vele ngithuke ukuthi hayibo shothi kade ngilindile. Shothi abona ama status. Aqala asende inhlamba yabo ngimblock la ku WhatsApp. Mengimblock ku WhatsApp athula inhlamba ngapha ku SMS nje wathi ngigwala uyabaleka ubalekilana. So ziningi inhlamba ziningi zikhona ngibekile nje ikhona efonini ziningi. Usazi nje bangithuka nje asazani shothi ungazela endabeni lezi abayikhulumayo no lapho ngisuke ngichazwa khona ukuthi kwathini ngami. Asikaze sihlangane akaze futhi angibone ngimlandela bona beno VJ ngize la bekhona. Ukuthi phela bongesikhathi ngihlanganiswa naye wayichaza wathi mina angiyibonanga indaba la eqale khona. Mina sengikhonjiswa kuphi egcineni la khona sekuneyinhlamba khona. So ngase ngimbuza ukuthi mina ngishathiwa ngabe kwakuneyinhlamba pho igama lama wami lalingenaphi ngoba phela uma wami akakhulumi naye akamazi akase zambona kwahluleka ukungiphendula. Ngangakaze ngize ngimenzele ukuthi yena wayesengavela asuke nje athuka manje ngalendlela emthuke ngayo oyekade ebemenzeni. Incane ukuthi angazodelela uma wami nami ngimdala kunaye ngeke ngivuma ukuthi angathe kule age akuyona bese delela uma mdala kaba ngamzala. Mina naye nje azwani ngisho sihlangane esontweni nje ngiyambuka naye angibuke mawukuthi uyakhumbula ukuthi ngathi ngibuye esontweni ngakutshela ukuthi utheni ubaba wathi uthe ukini uswazi uyacomplain ukuthi ukini akambingelelanga that's the day wathi wena wathi ukini angaphinda esontweni. Ya phela uzosonta kanjani ngoba phela ingane izohlezi nomuntu oyithethisayo noma ozoyibuka kambi. Uma kuzoba khona into ezocindezela ingane yami ngeke ngikwazi ukuyidedela ukuthi esontweni. Ngoba nje mina I think mina into engiyifelayo lana ngoba bonke abantu abahlala mina ngifela ukuthi ngihlala la endlini impintsha yami. Yes. Yabo nje isikhathi mangabe suke uzombona indlela suke ngibuka ngayo ngazi mina umna wabo mangabe ngibona. Ngize ngifile ngaleyo ndlela indlela suke ngibuka ngayo. So yona nje into esuke ivele nje ingidide ngalendlela ukuthi ngiyaqala mina ukuthi baba benomuntu wesifazane empilweni yakhe ozokwenza ngalendlela. Uyena ufika asukela abantu egcineni labantu mayise basukelile ufuna ukuthi nami ngibazondeke manje labantu ngoba yena suke sebasukelile. Angikwazi phela mina ukulwa izimpi zakhe yena suke eqalile ngingamazi ukuthi uyiqalelani bese fanele ngilwe nabantu mina bangakazi bangenze lutho. Uma ngabe ubuzwa la ekhaya ukuthi sihlala nobani asuka bathi sihlala sodwa nami ngadideka lapho ke ngoba ngezwe kuthiwa asuswazi ufune kudayiswe lo muzi. Babaleke ngani labantu abahleli la eAvoka. Kulena ke eyokuthengisa akusiphathanga kahle. Mhlawumbe siyafuna ukwazi ukuthi siphi isizathu simenze uthasho njalo. So nje kumina nje hayi okokuqala nje ngeba nenkinga nje kanje nomuntu osuke esempilweni kababa. Ubaba VJ udinga mhlawumbe umuntu wesifazane okhulile ozokwazi ukuthi amele ikhaya lalabaqaba. Usaza ngibona ukuthi angamanage ukuba emzini ka VJ.